kabuhlungu Usizi ngesikhathi kushona ingane ngemuva kokudla ama-snacks my friend. Mbukela-ke ngikubingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Owesifazane oneminyaka engu-35 obudala obethenga ama-snacks kwi-tech shop my friend bawadla nengane yakhe eneminyaka engu-11 obudala. Bagula bobabili baphuthunyiswe esibhedlela, nalapho kufike khona ingane yashonela khona esibhedlela. Kanti umama kumbula kwembese kuyena. Mbukela indiya lesitolo livele labaleka alaziwa ukuba lishonephi. Kube ukuthi lesigameko senzeke Alexandra Goli esifundazweni sase-Gauteng. Umphakathi udine ugano onwabo ubesho ukumodla ephila umnikazi wesitolo. Uthe manje umnikazi wesitolo lapha ade balekele khona uthe yena akanaso isandlo salomonakalo, ubengazi ukuthi lama-snacks anobungozi. Mbukela amaphoyisa asaphenya kabanzi nalezi gameko ezenzeka izikhathi eziningi zilandelana zokushona kwezingane ngenxa yokudla lama-snacks my friend. Mbukela bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.